Siphinde sibingelele mbukeli weReal Nqubeko TV. Sesiphinde sabuya ke silithimba leReal Nqubeko TV. Angihambi ngedwa ke khona insizwa kuStesh lapha na masithi ke ehloliwe media ukhona ke insizwa engihamba nayo namhlanje kulokuhlelo lwethu sithi ke #emphandweni. Lalela ke namhlanje sithe akwesihambele khona la edolobheni la Nongoma. Senzani ke namhlanje? Namhlanje sivakashela umunye wesifazane owenza umsebenzi wezandla okuwubuhlalo. Ziningi izinto esizoyibuka siyibone kuyena siyifunde kuyena njengoba esebenzisa ubuhlalo. Lo buhlalo usebenzisa izandla zakho ukuhlanganisa akusikho imshini ayisebenzisayo. Kodwa ke sizochecka ke namhlanje ukuthi maphi ama challenges abhekana nawo nobuhle obukhona kulomsebenzi awenzayo. Sozwa ke nanokuthi uqale nini lo msebenzi uqala kuphi kwakwenze njani. Usefike ephike ngokwempilo njengoba esaqhubeka nalo msebenzi. Njengoba ubona nje la ngemuva eminye yemisebenzi yakhe ayenzayo. Kodwa ke kwesiqonde kuye ngqo size sitholile from the horse's mouth basho njalo sithi #emphandweni. Mbukeli weReal Nqubeko TV sesiphinde sabuya futhi nesiqephu esithathe namhlanje masithi #emphandweni. Sanibonani igama lami uNqubeko Ndlela. Silapha ke namhlanje eSizwe Center kwaNongoma lapho sizokutholela khona omunye umuntu wesifazane owenza ibhizinisi lakhe ophanda edolobheni wenza imvunulo nokunye okuningi esokufunda sikuthole namhlanje. Sizokhuluma naye ke namhlanje uMamkhumalo sizwe kabanzi ukuthi ngabe yonke lento esiyibona la emva kwethu nalona oyibonayo lapha escreen sakho ukuthi uyenza kanjani ezefike la nanokuthi usehambe wafika phi nalo msebenzi wakhe. Mamkhumalo sikubingelele sikwamukele kwiReal Nqubeko TV. Njani Nqubeko? Siyaphila sifisa ukuthola nje kabanzi ukuthi mhlambe usuka kuphi indawo ukuze nabantu bajabule masebebuka ukuthi hayibo lo muntu anti wangakethi. Ngisuka le kwaWard 2 eMaphondwane ngase sengiza la kwaLindizwe la engashadela khona kodwa umshado wami wawusesigubudo sase siyathutha sase siza la kwaNongoma. Wawuthutha ungamfuni uma mezala noma lutho hayibo ngamfica uBamkhumalo naninweba nje igceke sase simane sesinweba umuzi senzela ukuthi wanda umuzi wakwaKhumalo sase sesiza nogogo vele wayeseyasilandela. Gogo lonilandela sehlalo gogo. Waseyasilandela gogo. Hayibo ngiyaqala kuzinto kanjalo. Mamkhumalo sifisa ukuchecka ke namhlanje basikuvakashela. Sifisa ukuchecka lo msebenzi wakho owenzayo esiubonayo la emva kwethu. Uqale nini? Ngoqale ngiphuma esikoleni Nqubeko. Into eyangenza ngathanda mina umama wasemsinga so grade 12 wami ngoqedela eMsinga leko Phomoroyi leko Phomoroyi koDandi together fair malume lapha akhe khona so ngathanda njengoba ngibabona besebenza omama behlala phandle njalo ke mangibuye esikoleni ngangidime ngiyakubona ngifike ngisebenze nabo baze babuza ukuthi ngiyathandana ngathi yebo ngiyathanda ngaqhubeka then mase sengibuya ngiza la kwaNongoma ngoba ulwazi lwalingakapheleli ngaphinde ngahlangana nomunye umama wakwaKheswa ngahlala naye phansi ngawuthanda umsebenzi wakhe ngaqhubeka ngasebenza into engayithanda kuyena cause ebona ukuthi ngiseyingane angizukuba nayo imaterial wathi angisebenzise imaterial yakhe wangifundisa ngematerial yakhe waqhubeka lokho engiqeqesha saze saqhubeka saba yi-co-op nje eyaba nesasasa so uyazi ukuthi kuma co-op Nqubeko kugcina kunalezo zinto lezo ezigcina seyikwenza uthola omunye mhlambe yena wena othando lwemali hayi lekho wefuna imali yes uthola umunye umuntu oyifuna imali cause mawukhula uyibuka ukuthi yini mina engiyithandayo mina ngagcina sengithanda ukusebenzisa izandla like uthola ukuthi uzofunda uqede uphinde wenze ezinye izinto eceleni ngayibuka ngayiphendula ngase ngiyabona ukuthi nakho mina engingakwenza ukuze ngikwazi ukuyiphilisa cause ngangibuka abanye abantu ekhaya noma kuyifamily yasekhaya ukuthi bayakwazi ukuphila kodwa futhi abayanga kumlungu so nami ngingakwazi ukuphila sema ngibuka komama kwaNongoma abanye bengaphansi kwabo ngisebenza nabo ngababuka ukuthi wow baze beye kuma exhibition ngibabona ukuthi nayi lento nje bayisebenza mina wayipho ngingayenzi kodwa Nqubeka ayikho into engenama challenge ngithe ngifisa ukuchecka wena ukuthi imaphi nama siyazi ukuthi yonke into inama challenges mhlambe wena yipi le challenge okwabhekana nayo usuqala lo msebenzi wakho mhlambe yini eyakusiza wadlula kuyona. Okay like njengoba ngisho ukuthi ngiqale ngiphuma esikoleni ngalesikhathi uphuma esikoleni wonke umuntu usuke elindele Nqubeko ukuthi uzohamba uyofunda wenza into ethile so mina ngoba angikwenzanga lokho babe ngibuza ukuthi indaba wenza umsebenzi wogogo because umsebenzi wogogo mawubuka mina isikhathi engiqale ngaso ubungandile kakhulu umsebenzi wokuhlala ngiyibuza ngiyiphendula ukuthi konje lento engiyiqalayo izokwenzeka yini ngase ngithi awuthi nje nginike isibindi ngikonta kuzokwenzekani kwenzeka kangangokuthi umuntu obengibuka ngaleyo ndlela njengamanje ubuhlalo
bayeza befike bekuthenge kumina be-ode konke lokho kuyangijabulisa njengamanje usuyabona i-progress eyenzakalayo ukuthi bangakanani abantu njengamanje abagqoka ubuhlalu and manje into engiyifundile ngifunda ukuthi omama baqala ukungifundisa bayeza bezothi thina ngana sisenawo amandla buka ubone ukuthi yini entsha evelayo bese ngifika nento entsha ebuhlalwini-ke nqubeka kulala engifisa ukwazi ngibuka isicholo lesiphicwe saphicwa kwazi kwaba nenyembezi saze safakwa inyembezi yonke lento uyenza ngezandla zakho ngiyasenzela nje mina ngezandla zami and then nqubeko wena makuthiwa mhlambe ufuna ukucacelwa njengoba ziwushaya nje kulogudi yes njengoba izoshaya nje kulogudi uzofika wena nephethini ufika uthi mama Khumalo ngenanayo iphethini ngisacela ungenzela angithandi ukuthatha ezintweni zami because omunye umuntu usuke nephethini yakhe ngaphandle kumuntu othi ayangazi ukuthi ngiziqokani ngisebenzisa lokho engisuke nginakho kodwa nakhona ngimkhombisa izinto ezahlukahlukene ngingathathi lokho okuthandwa yimina so wena mawufika nephethini ngibuka iphethini bese nami ngiyasho ukuthi bangani ngicela senzeni ama group ngicela ningenzisana umsebenzi muningi bese siyenza umuntu egqoke lento ayifisayo yena nothi lokho okuthandwe yimina ilezo zinto njengamanje sengingasho ukuthi ngiyawubona ukuthi umsebenzi obuhlali kuyasebenzeka kunento engifisa ukuyibheka mama Khumalo sike sabona umsebenzi wakho udla umzila eSouth Africa waba kwi-front page yelinye lamaphephandaba amakhulu esiwahloniphayo eNingizimu Afrika wathini kuwena lokho ukuthi uthi uyavuka ekseni uvuke umsebenzi wakho uku-front page akusinto okudlala ukuthi ube kwi-front page but wena umsebenzi wakho usuke waba kwi-front page wababazwa i-South Africa yonke wakwenzakalani lapha nani kuphi yini eyenza ukuthi mucabanga ugcine udle u-front page angifuni ukuqamba amanga nqubeko kunezinto othi uma ukhulu ungazazi ukuthi uyogcina uphumelele kuzona because mina ngangihlalele nje kwi-tourism indaba wayifikela ubhuti wayixoxela nami wangibuza ukuthi ngisuka phi njengoba nawe ukwenza namhlanje wangibuza ngamphendula umuntu akayichaza ukuthi uyini uyintatheli uzokwenza ini emva kwalokho and then ebusuku ngangilokhu ngifonelwa abantu bengivusa sicela uvuke sesifonele ngisho ubaba Khumalo sekwenzakala ukuthi yabo ngixake ukuthi yini indaba kwenzakaleni bese beyangiforwardela ukuthi hawu sibona uku-front page yindaba ngase ngiyabachazela ukuthi ngikwi-tourism indaba so njengoba ngikwi-tourism indaba nqubeko into engiyithandayo laphaya khona wonke umuntu yabo mangithi wonke umuntu ongahle umcabange because leya nto isuke inkulu njengoba sithi tourism indaba nanokuthi umsebenzi engisuke ngihambe nawo nqubeko akuwona wakwaKhumalo kuphela ngicollecta imisebenzi yomama abakwanongoma engisebenzisana nabo ngihambe nawo umsebenzi wabo senza ama-prize ngokuhlukahlukana uma uthenga umsebenzi then imali yalowo mama mina lokho kukodwa kuyangijabulisa kangangokuthi ukufundisa umuntu unqubeka kulula umfundisa umsebenzi kodwa uma usubona umsebenzi wakhe uhamba nawo ufika uthengwe umnikeze leyo mali kuba mnandi kangangokuthi njengamanje yabona njengamanje ngoba dekhuluma-ke ugodongane kubuhlungu ukuthi azonyuka kakhulu ngokuphindaphindiwe ubuhlalo so ngalesi sikhathi thina sithi sizama ukuchaja la kanongoma akwenzeki so babona ongazuthi into mawuthi u500 vele usufuna ukuceba ngathi yebo leyo nto because thina sibukana ngaleyo ndlela umuntu akabuka inqubeko ebuhlalweni kufanele ubuke isikhathi osihlalile ukuthi njengamanje ngikhanda lenhloko ngisazoqala amabhande limalini kumalini mangiqede ibhande isikhathi engisihlalile yonke leyo nto abayibali ingqondo sukuyicaba uyaqaqa nqubeke ebuhlalweni awuveli ukhande nje uyaqaqa ubulokhu uqala phansi uthi wayi usekuyamesha-ke manje sewuyenza-ke and ubuhlale engikufundile ogogo babelokhu besho ngane yami usazokhula usazoshada nisazoba pra awukhandi uma ucasukile yini ndaba ethi abukhandi ubuhlalo ngoba uzozuphambanisa ufawo ubuhlalo abukhandi bacasile umuntu uyafunda namhlanje ukuthi ubuhlalo abuthintwa uma ngabe ucasukile ngoba mhlawumbe uzophambanisa amaphethini kube nje kuthiwa nekhasimende alisayi-enjoyi noma alisayijabuleli into obulenzi kade ulenzela yona usho njalo kahle hle ngisho kanjalo beside futhi amaphethini ubuhlalo unqubeko abufani kunobuhlalo ongafanele sibufake ugold ngoba ugold usuke usumelela amanye ama-country yabona cause ugold thina siwuthanda ngoba kuwubuhlalo obushayinayo kodwa akusibona ubuhlalo bakwaZulu ubuhlalo bakwaZulu uma uzothatha iflag
bona ubuhlalu bakwaZulu lobo. Kodwa futhi ubuhlalu bakwaZulu awukwazi bese uthi uzokufaka entombini ubuhlalu obumnyama, sekufanele ubukhipheke. Yilezo zinto-ke okusuke sekufanele uyiqaphele-ke uma umkhanda ubuhlalu. Sesiphetha, ungathini kumuntu wesifazane obukela phansi umsebenzi wezandla? Ungathini ukumgqugquzela mhlawumbe? Ungasho ukuthi akangenele emsebenzi noma akaqhubeke nomsebenzi nomuntu ayi akayeke. Ungathi athi nje amazwi akho kumuntu wesifazane obukelayo lo mbukiso bhanyabhanya namhlanje ukuthi wena usuhambe kwazi wafika la ukhona ngawo lo msebenzi, ungathini kuyena? Yazi wenqubeko ngingakafiki lapho ekuthenini ngizoba motivator kanjani. Kunezinye izinto othi manizenza nqubeko unganaki, like ukushutha nje wena uyitshetha hayi ngiyayishuthela nje shoot mamkhumalo, ziningi izinto ezenzakalayo. Ubona abantu sebekufonela in how ngibona entweni kanqubeko, ngicela ukubuza ukuthi utholakala kuphi, then bese ngiyachaza ukuthi ngikuphi. Ezinye izinto ezingenze ngagcina ngithanda izinto zobuhlalo, ngeke mina ngize ngukhohlwe obabdazi kwamasipala, angithi lonke ithimba la tourism ngeke ngize ngilikhohlwe, because laba abantu banayo i-channel yokuthi banazo izinto eziyi-database yabantu abama-crafters. Njengoba singama-crafters sisonke, banalo uhlu lokuthi ngena la ubhalise la ukuze iZululand uma isifika izofike iniselecte la. So makuthiwa kuyiwa emkhosini yonke imikhosi yakwaZulu, iZululand isebenzisa i-database umasipala nomasipala, so kulula ukufike bekuthathe uma kuyi-database. Uma ngizokutshela indawo esengiyihambele and njengoba ngihambele imali engisuke ngiyithola akuyona kamasipala akuyona seZululand, so kuyimali yakho. Kwesinye isikhathi sithole honoralo, so understand ukuthi nolimi lwethu olwethu-ke lolu wenqubeko kuba khona lezo zinto ezenzakala kanjalo. Noma ngathiwa-ke nqubeko sengikule motivation obuyisho, noma ngathiwa ungibukela phansi kangakanani, uMandela uyohleze uMandela nqubeko uyafana, u100 rand wakho ufana nowami njengoba ngihlelela eminyango kwa-Ackermans. Mina kangangokuthi noma ngathiwa kwenzakalani la ematafuleni sinyakaziswa kangakanani, angikwazi ukulala ngiphumule, because ngiyazi ukuthi lona office lami leli ila engikwazi ukungithola khona, ila engikwazi ukuchazela khona mina umuntu osegoli ukuthi ngihlala edrobheni phambi komnyango wase-Ackermans. Uma ungasangitholi phambi komnyango wase-Ackermans ayaqala ama-customer yangilahlekela. Noma ngathiwa umncane kangakanani, into icabangayo abanye abantu bacabanga ukuthunga bebuka ukuthi ngiyofikaphi. Enye into esizayo unqubeko kuyi-motivation ukuyibekela unqubeko efront ukuthi mina nje ngifuna ukufana nonqubeko, mina ngifuna ukufana nomambani, mina ngifuna ukufana nobabani. Once wenza leyo nto uzogcina ufinyelela umgomo, nanokubuza kubantu esebengaphambi kwakho ukuthi wemamkhumalo ufike kanjani la. Into onqubeko eshaya abantu abaningi kule industry yethu yobuhlalo ukuphuthuma. Baphuthuma ninkece? Hayi baphuthuma kakhulu inqubeko, kanti kufanele bekhuzeke. Hayi bayaphuthuma. Yabona ukuqashisa inqubeko akudlalwa, yabona ukukhanda akudlalwa. Nqubeko uzofika uthi wena mamkhumalo ngisacela ungenzele ubuhlalo kuzoba ubami, kanti i-competition angiyibona ibheke kumina. Asikahle ukwenza into nge-competition, asiyenze nje kahle sizofika la esifuna khona. Right, uyizwele ke mbukele uMamkhumalo echaza. Mhlawumbe Mamkhumalo sesivala ngifisa ukuthola ukuthi ama-hours akho kusebenza utholakala Monday, makuthi ukhona Monday iluphi usuku ongalisebenzi nezikhathi kanjalo bese ushiyela nenamba. Mina ngisebenza iviki lonke nqubeko. Angisheshi ukufika ekseni, mhlawumbe ngifika ngabo 10 ngisuka sengizohamba sokusadla imbuthuma. Phela fanele ngishiye kwaKhumalo nqubeko kunjengoba ngangifice kunjalo. KwaKhumalo ngangifice ku-clean, fanele nami ekseni mangiphuma ngifike ngiclean, mangiqeda ucleana yima ngizala ngoba vele noma ngingashiya ngaqinile ngoze ngifike mina futhi ngiphinde ngiclean. So ukuphuthuma ngize edrobheni akuze ukungisiza ngoba ngisuke ngaze edrobheni so sengizosebenza and ngisuke ngizobuyela endlini late. Fanele ngiqale ke ngokwenza izinto zasekhaya bese ngeze emsebenzini. So ngifunayo uzongithola enambeni yami. Abanye nqubeko basuke befuna ngibafundise. Ukufundisa abantu nqubeko ngifuna lokhu ungakufihli, udinga ubuhlalo obuningi ukuthi abantu ngibafundise. Angale mina ukufundisa abantu kodwa kudinga imaterial. Imaterial nizoyithola ngokuthi kube khona umuntu ozothi Mamkhumalo ngicela ukukusupporta ngikuthengele ubuhlalo. Mhlawumbe omunye ethi ngicela ukukuthengela ukotini, omunye ethi ngicela ukukuthengela ukuthi oshoda ngakho. Lokho mina kuzongisiza ngoba ngizobe sengazi ukuthi nansi ke manje le nto uMamkhumalo ayifunayo. Angifuni ngonyaka olandelayo nqubeko ungithole mhlawumbe ngisekulesi stage engikusona. Hayi ngifuna uthi noma ufika lapha ngase-Ackermans uthi kodwa wow. Yabo into engijabulelayo ave sengiphuma ngihamba ngogqokisa egoli. Inamba yakho Mamkhumalo sivale 072 42 091 siphinde
072 42 besikade sikhuluma naye-ke umama Khumalo kwingosi #emphandweni. Njengoba ubona-ke mbukeli enye yemisebenzi yakhe le oyibonayo njengoba le ntokazi ivunule iconsi inhle kangaka nje imisebenzi yakhe le ebesithi asikasi ukuthi sisondele sizoyibuka. Khumbula ukuthi ungaxhumana nathi ku-Facebook sikhona, ukwazi ukusubscribe futhi kwi-channel yethu Real Nqubeko Ndlela TV, ukwazi ukuthi uhlezi uyingxenye yeziqephu ehlale siphethe usuku nosuku. Okwanamhlanje sibonga kakhulu isikhathi sakho, sibonga kakhulu ubuka kwakho. Share le video, nikeze nabangani bakho batshele ukuthi Real Nqubeko TV ihlezi ikhona. Ungakwazi ukuthi uxhumane nathi khona usitesh iciko ku-Facebook noma uthi ehloliwe media noma kusilandele kwi-Real Nqubeko Ndlela kwaNongomosuthu. Siva lapho wena namhlanje besithi #emphandweni.